South Africa siyabingelela ngenza kwethu. Mbele umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Namhlanje ke sinodaba nje oluthe ukwehluka esizokhuluma ngalo sinomfowethu osivakashela osuka le phesheya kothukela empangeni esikhaleni. Ingabe ke mhlambe mawumuntu wesilisa uzithola ukuthi ke usugcina sokuthola ikhasi ukuthi ngabe unukubeziwe mhlambe unukubezwa umuntu noma abantu besilisa. Ingabe isibindi sokuthi uphumele obala uzokhuluma ngalokho nokuthi uba confront ucela usizo sinaso yini singabantu besilisa okwanele sokuthi into njengaleyo ungayazi ukuthi ubhekane nayo ngqo. Ungabe ke mhlambe ke ukusaba nencindezi okusaba abantu bazothina abantu bazokuhleka bazobe behleba ngawe akunawo nomthelela lokho ukuthi osungavimba ukuthi amacala rape abantu besilisa agcine ngaveli ngenxa yokuthi abantu basabela into njengalezo kwehleka kwesithunzi. Umfowethu ke sina namhlanje ube nenkinga njengaleyo ukuthi ke wagcina ethinteka la ngemuva enqini ethindwa abantu ke noma umuntu omngani wakhe uzochaza ke kodwa ke njengoba ngisho nje ukuthi ke abanye baye bangaphumeleli obala bazokuveza lokho besaba khona ukuthi bazohlekwa. Naye umfowethu ke ucela ukuthi singamvezi ubuso but ngoba ukuthi uzodinga usizo akeke eze ke nathi sizokhuluma naye. Ngizokuchazela nje udaba nami lwakhe inamba yakhe ngayinika umfowethu esisebenzisana nje kahle kakhulu umfowethu uVosizwe Langa okuyena wathi nalo udaba mfethu akubheka ukuthi lento ingasizakala kanjani. So ke saxhumana ke naye ubafa kwaze kwafika namhlanje ukuthi ke asuke asondele ngapha eThekwini ufike manje kuseni nje ukuthi ke azosibona ke sixoxe udaba lwakhe sibone ukuthi yiphi indlela angalekela ngayo. Newethu kunjani bafa? Ngiyaphila ba. Ngiyaphila mfethu mina ngumduduzo ngamkhwanazi kodwa kungazishi igama noma sisabela abantu ukuthi angithi bangakwazi ukuthi yabo. Ungasithatha nemfethu silandise sekwenzakalani? Mengikhumbula kahle ngicathi kwakunyaka wa 2022 November or December 16. I think December 16. Yeah. Usuku wakhona umunye umfo esinesibongo esithi asifane naye ngebongo zethu kodwa akuwona ikhaya lodwa. Yeah. Lo mfo kwakhona la kufaka ngiphelezele khona kuyisimo sokukhuleka ngeke ngakwazi ukuhamba ngedwa noma ngeke ngikwazi ukukhuleka ngedwa lapho ukuhlonipheka kulowo ndawo fanele ngiqhamuke nomuntu. Nikhulekani kwenzani? Kwakuba ukuthi nje mhlawumbe uyangiphelezela mabe mhlawumbe mawuthola inxiwa. Oh, yokhonzela indawo. Okay. So wayezoba umuntu oyezongiphelezela nje ngangimcelile njenganokuthi sibongo sethi siyafana nami ngiyamazi. Khule phambi kwakhe futhi emdala kumina engazi futhi. Alright. So endlini yami ngumuntu obengasathinti almost 2 years. Obengasathinti uphuzo. Oh, ingami ngekafara. Yebo. Okay. U2 years wonke. Yes baba. Into enzakalayo lapha ngale time elezofika wathi haya sishaye lapha nali ibhodlela elilodwa engicathi nganginawo endlini ayikade u2. Kwakuyelibovu kanye nelimhlophe. Okay. Yes. So uma ngabe efika yena ngifica ngisendlini likhona leli bhodlela bese umuntu othi hey asihambe siyothenga enye into esokwazi ukuyiphuza ngaphezulu. Hayi sahamba nje sayithenga sibabili yimi naye futhi ufika yena endlini yami. Hayi ngithenge sabantu nje abazohamba naye ngakusasa. Okay. Mesifika endlini yami aphuze kancane sethena ayi asihambe lapha engathi singahamba sobona abanye abantu ngaphandle ngifuna ukufuna amantombazane mina akunankinga. Kodwa ngithanda ukuhamba mina lapha. Okay. Kodwa sengenzela wena kahle nokuphuza ngizole ngiphuma into engayithandi le. Hayi ngigcine ngiphumile. Nakhona mesifika lapha emantombazaneni hayi ngimzame phela ukuthi hayi nayi into yami ngimfakele hayi lutho yena agcine nakhona engaphumelelanga kulonto. Kuya ngokuya isikhathi sihambeke. Mabe sihamba isikhathi sisuke lapho siye ngakwenye indawo engingayibiza ukuthi ijoint. Namba nababili. Sihamba sobabili. Alright. Yes. Mesifika ke khona lapho into enzakalayo mabe ngiphuza iside eceleni into ehlanganisayo usho ukuthi thina yena uphethe lakhe ngiphethe lami. Into ehlanganisayo la ukuthi iglass yagologo kuphela esishintshana ngayo kuphela. Okunye akukho kuhlanganisayo asitheli kubhiya owodwa. Okay, mesifika lapho sifika khona hayi sifike sihlale khona ejointini vele ningakubo bayamazi nakhona. Into eyenzakalayo khona masifika
khona omunye umfo akamazi wena mina engamazi bayazana bona bobabili ke baxoxa bese imthethe ngifuna ukuhamba mina manje bese sethena hayi ngithi ngicela ungiphelezele ngifuna ukuhamba bese sihambe ngiphelezela sekukhona omunye umfo mina engingamazi engazi noma njengoba sihamba nalo mfo ngoba yena uyamazi yini mina ngimazi mina ngoba ngimbuza igama uthi uba wena igama athi hayi mina ngiyiphoyisa hlala la ngezansi hayi nami vele mengihamba nomuntu engazi ukuthi uyiphoyisa vele ngakhululeka Oh, senidlile nonke la. sedlile sonke la kodwa Okay. umuntu obukeke ngazi ukuthi udle kakhulu ophele kakhulu sekuyimi Okay. ya ngoba nesimo sezulu sasikade singasihle ngalolu suku Oh yeah. indlela esasehla kuyona ngathi ayinempande ngoba ngiyakhumbula ke ngawa khona khona impande ezihlahla ezinabayo ngakhumbula engathi kuwe impela amahlandla khona ngoba nezulu alingalihle kahle hayi sihambe mesifika endlini yami hayi mengifika vela ngithi njengoba kade ngihambe ngithatha ibhodlela elilodwa ukhona elilodwa elisele khona la endlini yami hayi mesifika into engiyikhumbulayo mesifika ngifike ngizama ukuplaka iredo emva kwalokho emva kokuplaka iredo akukho kunye engikukhumbulayo mina ngisikhumbula sengivuka ngo-1 emini ngakusasa isikhathi engicabanga ukuthi ngangifike ngasendlini wakade ku-11 Khathi singakulele. umbuzo omkhulu ke lo and futhi hayi ukuthi ngoba ngangino2 years utshala ngingabuphuzi ngoba ngingade ngabuphuzi phambilini angikade ngiphuze even lapha angikaze ngadlulwa isikhathi kangaka ngokudlulela Yes. then mengivuka ngivuka isimo sami ngizizwa ukuthi ngiweak ngiphethwe yikhanda kodwa mengivuka kunalesimo lesukuthi ngumuntu ongathi bekade ekhishwa isisu kodwa ngendlela ekhishwa isisu wangazi ukuthi nje ngaze ngakwazi ukusiza ngendlela ngalethami ngilokhunja ngizwe ukuthi ayikumanzi lapha kodwa ngithi yini ngibuye ngikhumbule mhlambe ngeke ngadla lawa ama-chips ade siwadla nathi siwathengele lapha ade efake kakhulu upelepele ngenzeka mhlambe isisu siguqukile hayi nginganaki ngingene ngigeze manje ngiyabuka nje besikhathi bengithele lo mfofa angiphelezele ngakusasa ngihambe ngekuyena mengithi ngiyabuka la endlini isikhwama sami asikho uhambe naso kanye nebhodlela elimhlophe lihambe nayo ngoba sibisiphuze libufu hayi siqhubeke ngihambe ngekuye ke mengifika kuye ngithi mina hawe uhambe kanjani izolo hayi angitshela ngithi uyazi ngiyavuka lapha endlini ngivuka ibhodlela ngilibona hayi ngihambe nalo isikhwama naso uthi hayi naso ayangisibona manje umbuzo engisala nawo ngisale nombuzo othi kwenzakaleni izolo mengimbuza kwenzakaleni izolo uhambe nini kanjani hayi sifikile nje sahamba kodwa mina ngisakhumbula ulutho nje bekudleke kakhulu kuba amazwi wakhe lawo Okay. hayi ngithi mina hayi ngiyakuzwa mfo hayi ngibuyele emuva kodwa kube khona isimo sokuthi ngingakhululeki emoyeni kodwa mesibuyithe inhliziyo yami akwazi lo ngiyamazi umuntu wesilisa oqondile ongathusi futhi ombuka e-straight njoba nami ngizazi kumuntu wesilisa nge-straight nalobe abade khona wesithathu yebo angimazi ngiyaqala ukumbona kodwa umbuzo engisala nawo ngisala nokuthi ngoba ubukeke ngathi naye bade umuntu ade straight ayikho into ade ikhombisa usikhonto wrong Yini wathi ubukeka yini obuyibona ukuthi yenze ukuthi uzabukeke indlela agqoke ngayo begqokise komfana akathuzile akahambe benda akashintshi izwi ukhuluma nje straight so anginayo lo nto le efikayo kumina ukuthi ngenze mhlawumbe ukuthi umuntu ongekho right Yeah. hayi kuphela makuphela u3 days hayi ngizizwe inhlungu ukuthi hayi kunenhlungu esezikhona ke ezingajwayelekile kufaka ngabe azikho Azikephi inhlungu? zingemumva nje endaweni yokukhulula impela Yeah. hayi ngibona ukuthi isimo asihleke mangabe sinje ngithi mina hayi ngithatha uchathu ngoba vele uchathu nginalo endlini kumuntu ojwayele ukuhlala njalo mezizwe engekho right ngisebenzisa uchathu hayi mengithatha uchathu ngingene ngapha ngaphakathi endlini hayi mengithwayiletha hayi ngiyezwa mangabe sengithwayiletha mase kubuya lamanzi ngoba ngasebenzisa amanzi anensipho ngiyezwa mabe sengibuyisa lamanzi kune sound engayinhleke manje ngijwayele phela mina ukuchatha Yeah. le sound isithanda kuba enkulu ngalendlela ukuthi akufanga ngabe inkulu kangaka Asawundi yokuphuma. Njengani uma bekuphuma amanzi uyazi ukuthi indlela esikhala ngakhona akuseyona isound ukuthi ukhipha amanzi nje ngoba ukhipha khombisa ukuthi la ngaphakathi ngilimele mina lapha ngaphakathi
angazi noma iqonda yini le sound engizama ukuyichaza okuzoza usithe ukuvuleka. ukuthi sekuthe ukuvuleka sekune sound ekhala kakhulu manje engafanga ngabe iyakhala. Oh. Hayi kodwa manje ngikhathazeke ngalento mase kuba ukuthi ukhona umuntu wesifazane enginayo empilweni ngimbize mefika endlini ngoba vele mina naye siyazana vele siyinqunu sobabili. Hayi ngithi mina awukucheck lapha kunesimo engingasitholi kahle. Hayi avela ahleke kakhulume nento ebhedayo athi awungenzeka nibakwenza ukuthi mengibuka athi ayangiboni lutho. Manje ukuchecka kanjani? Akungibuka nje ngeso nje phela ngaphandle. Oh wadunuza. No yebo ngasho ukuthi into ekanjalo kodwa phela kungibuka nje ngeso lakhe. Hayi mengibuka athi hayi kubuke ku right kuvalekile akunankinga. Ngithi kodwa hayi khona inkinga ekhona lapho. Hayi mase ngisala manje ngibe nemibuzo eminingi. Into eyangigulisa kakhulu neyangikhathaza. Ngabuyela kulomfo kulo lo suku lesithathu. Engicatha mhlawumbe kusuku lesi4 noma lesithathu bengibuyela kuwe. Ngabuya ngathi baba khonto engahambi kahle. Kwenzakaleni lapha endlini ngalula suku. Athi njengoba ngisho mina ngikhumbula lutho. Ubalo besihamba naye. Angimazi. Awu. Sesihamba nomuntu singamazi kuyaba mina ngiyithola ngisesimene esikanjeni akwenzakalani. Athi uyamchazela isimo kusona yena? Ngiyamchazela isimo mina engikusona. Oh yeah. Athi naye angisakhumbula lutho. Hayi ngithuthi. Ingikhathaze lento mase ngijika ngibe umuntu ohamba lezi indawo lezi zama club ezokuphuza ke manje. Ade ngingahambi njalo ebusuku sengiyaphuma ke manje ebusuku. Uphumelani manje? Angithi ngifuna ukumbona one ukuthi unama tattoo mhlawumbe emzimbeni mhlawumbe ngabe ngenze ethi itayela zasejele lezi. Noma ngeke ngikwazi ukumthola mhlawumbe ngikwazi ukumbuza kwenzakalani. Waphela u3 months ngingamtholi. Noma ngifunisa ngaye kubantu basendaweni ngingamtholi. Okwaba buhlungu kakhulu engakuthola ngathola ukuthi bayazana bakhulenga ndawonye bagibela ndawonye estopini uyangikhohlisa lo mfo mayethi akamazi. Okay. Lokho ngikuthola sengithola even ngisho nangomfo wabo wegazi ukuthi no uyakukhohlisa wena. Lento ayishoyo ayilona iqiniso. Yena akakutshela ukuthi kwenzakale ini. Angafihli ukuthi kwenzakale ini ngoba yena mangabe lento eyenzeka kwakufaka kutshela ukuthi kwenzakale. Shuthi mengisuka la masuba khona ubhuti omunye engimaziyo engikhule phambi kwakhe. Ngiye kuyena emtshela bhuti kuno 1 inkinga e1 no2. Kwenzeke u1 no2 and angikhumbula lutho and nalabantu engihleli nabo egcekeni angisabathembi. Isizathu ukuthi ngingabathembi ngoba le ndawo engihleli kuyona iwumqasho. Kungenzeka ukuthi abenzi balento ngihleli nabo lemqashweni. Mina ngisukela labantu engafika nabo. Hayi. Uma ngabe ususa nabantu oqashwe nabo manje? Angithi iqondo yavele yahamba. Yeah. Yabo uma bekwenzeka isimo esikanye savele sangehleka kanjena ngavele ngahanjelwe ingqondo manje angathemba lutho ke manje. Okay. Ngoba manje angazi ungqondo wakhona into engiyitholayo nengiyaziyo. Hayi lo bhuti athi hayi ngizokuseshela kutholela ukwenzakaleni. Hayi angiseshele uma ngabe ngiseshela uyakwazi ukuthola ukuthi hayi kwenzeka u1 no2 kuthiwa wathi lo uma ngabe engidlengule phezukwami lo wakithi okuyena ongilandile wathi membuza ukuthi wenzani kuthiwa wathi kuye fuck off. Ubani owephe kwakho? Lo mngani wakhe lo yena akathi akamali lele ade lo wayebiza ngephoyisa. Oh thwala liphe kwakho? Yebo wathi lo fuck off. Yeah. Manje uma ngabe ethe fuck off uzwa ngoba lokho ngitshelwa lo bhuti lo engikhule phambi kwakhe endaweni engimaziyo ngathi akangiseshela. Wayethi manje mesixoxa indaba ukuthi manje icase esimene sikanje sekunesikhathi sesidlulile ngigezile udokotela ngaze ngeze ngimbone. Into enganjani singayisiza kanjani kulento? Wathi yena akuselula. Ufakazi sebumncane. Umuntu okudayisile noma umuntu ongakwazi ukuthiwa uyakwazi ukuphumela obala lo wakini. Bengathi noma uyovula icase akwazi ukuthi abe ufakazi ngoba vele uyena wayekho. Wathi lo double kanje libukeka lunzi. Ke impilo iqhubekeke ngizame kodwa kungavumi ukuthi ngidlulise lento. Zinjani izinqa kulo mzuzu?
Isimo sakho ngicabanga ukuthi into eyangihlupha almost 3 months ngoba ngangike ngiphuza iGrandpa ngolunye usuku. Zibhlungu. Ngizwe inhlungu ukufutha nje. Ngiphuza iGrandpa. Thothi after Grandpa mhlambe after 4 hours ngizwe ukuthi ayipheni inhlungu seyiphinde zabuya futhi after 4 hours. Ngiphinde futhi ngiphuze enye iGrandpa sometimes. So nodokotela ngangambona ngaleso sikhathi. Into engayenza ngakhuluma nomunye uzakwethu ngamtshela nginenkinga la u1 no2 kanje. Kwasho ukuthi ngakhuluma nomuntu ongekho matured futhi ongakhulile ngokomqondo. Walithatha igazi? Igazi angazi ngize ngalithatha kodwa ngeke ngalithatha emva kwesikhathi. Mabe sengihamba ngemtholampilo ngafike ngalithatha ke sengifika khona. Oh yeah. So ngani mengikhuluma naye shothi naye wazenzela into ezinhlekisa kunokuthi angi-advise mhlambe ngento ukuthi hayi bona udokotela mesesimene esikanjeni yabona. Yabo yena mase ehamba yoxoxa namantombazane ubone ukuthi okay sekukhona into engazi ukuthi sekuyinto esiyinhlekisa le. Uma ngabe ngikhuluma naye njengomfowethu engilindele ukuthi mhlambe ngilindele into ethile eadvise kuye noma indlela yokuxazulula lesimo noma ukudila nalesimo. Shothi kahle lilonke nje wena wadlungulwa wena. Kubukeka impela kukanjalo impela akukho okunye kodwa ufakazi abukho mina enginabo noma into engikhumbulayo engayisho kuyo. Ngoba into eyenzakalile ngathi mengikhuluma nalobhuti ngimbuza ukuthi why ngingakhulumi. Wathi kunensolo zokuthi wena wafakelwa into ethile etshwaleni. Lo wakini uhambile ekseni same day kwakwenzeka lento. Wayokhuluma komunye umuzi ajwayele ukuya kuona abafana abajwayele kubona. Washo ukuthi usibani wenza 1 no2. Ngathi kanjani ngoba mina ngathi ngithembe ngimfika ngimbuza wathi phela ufihlela wena nomkhohlisa wena. Ngathi mina ngisathembike nanokuthi lento yenziwe uye yedwa. Sengingenzeka ukuthi lento bayenze bobabili. Ngoba uyamfihla nangimina ukuthi uthi akamazi wangimazi ekubeni sengizwile ukuthi kanti bagibela bobabili esitobhini. Zinjani manje izinto? Hayi isimo sami nje manje singcono kodwa ukuthi inkinga enginayo angithi emva kwalokho ngaba umuntu uma ethi bengihleli phansi kube nesimo sokuthi kube khona umoya uphumayo lakho kube ngazi mhlambe mabe uyashipha ngisuza hayi ukushipha ukusuza but kube nesound ekhombisa ukuthi inkulu akufanga ngabe inkulu kangaka lebe ngisho ukuthi okuzoza ukukhomba ukuthi aphathi angade ngilimele ne. Then after that ngithemba kwalokho sekwenzeka bese ngithi mengihlala phansi ngibe nesimo sokuthi kube ngathi kuza nje lakho umuntu ongathi bade efake mhlawumbe umuthi wenyongo kube ngazi ukuthi kuphuma into ethambini mangabe phansi mangabe ngihleli phansi lento iyenzeka ikhawu ngekhawu even namanje senzeka so ngizamile emva kwesikhathi ukuthi ngizama ukudigest ukudla mabe ngikudla but ngiyabona konke lokho akungisizi ukudigest ukudla noma mhlawumbe ushintshe diet. Cha ngithola izinto edigestayo ethambisa ngaphakathi imithi ethile ephuzwayo ne-acid because enye into ebuye yangihlupha emva kwesikhathi ngithemba kwalokho ngabuya ngaphunywa amaphazi wakhona into ephuma nje la ngemuva suthi lento ithema iphuma into engisolayo ngisothi kwanayo ithe ibe nomthelelo ukuthi vele ngifica vele ngilimele inyama ngisola ukuthi abuyelanga phakathi ngendlela ngale-time kuphela imithi ezulu ngiphuzile ngaya nakodokotela bangitransfer ebhedlela enkulu so ibhedlela gcina nazo singarespondile ukuthi mhlambe ngingasizakala kanjani ngaya kwi-social work ngafika kodwa nalo i-social work nalo ngiyalitshela ukuthi yebo ngangikhanselisha kodwa ayikho into engiyikhumbulayo into enginenkinga nayo lesimo engibhekene naso ngangcono ku-blank and ngiconfuse ukuthi how come ukuthi ngingakhumbuli nothing ngoba kwakhona engakukhumbula emva kwesikhathi ngakukhumbula ingqondo ngizama ukuyibuyisa ngakukhumbula ukuthi ngiyamkhumbula lo muntu engidonsa kabuhlungu ngilele phansi kanti mina angilali phansi ngilala embhedeni engibiza ngegama enengaziyo ukuthi uyedwa ongibiza ngayo abantu abaningi abajwayele lelo gama engibiza ethi angizovala umnyango engikhumbula umnyango ngalesikhathi engivusa ngazi ngize ngifaka ukey kwakhona into esipikile ngafike ngavala ngayo ingqondo lapho yabuya emva kwesikhathi uthi hayi no kwenzeke ku1 no2 and okunye engakudiscover endlini emva kwensukwana nganginevest elimhlophe belakade lihleli nje kwibasket ivest lami elimhlophe lakade line map imap engathi mangabe
mhlambe ngingasho ukuthi makutheleke mhlambe into elakhe mhlambe i-acid noma udrink kanje kusela imap kanje engingazi ukuthi le map imap kanjani noma kwakade kuthatha ugologo ufakwa kulona leli vest mhlambe ngivala ngalo angi-understandanga lento angiyiqondi nanokuthi bawufaka ngasiphi sona isikhathi mangabe ukuthi babe ngifakele wona lama drugs kodwa khona kuyakhombisa ukuthi there is something abayisebenzisa because angikwazi ukulala ama-hour amaningi kangaka. Okay. Enye futhi into engizizwe ucabanga ukuthi wathi uyambheka ufuna ukumthola ukuthi unawo nama-tattoo. Abantu abenza lento yokulala nabantu abobulili obodwa mhlawumbe ofana nobaba akuzona iboshwa zodwa siyiningi lento la ngaphandle. Futhi la ngaphandle baningi okudlula abantu abasejele nebasazi ama-28 alala ngiyabo. Angangazi kanjalo nonyana bawo ngiyabo bancane abasejele if you can check ama numbers ayiboshwa the whole country abangaphakathi ma-incarceration compared to abantu abangaphandle asebenza lento kulana nobulili obodwa ngiyabo. So ke ungabheki ngasesona endaweni eyodwa. Baningi la ngaphandle wagcina umtholile umbonile ngakwazi ukumbona kodwa ngambona emini ngambuza ukwenzakaleni kusuku ukuthi kanje naye wathi naye akasakhumbuli kodwa kwase kuba khona i-test engimnika yona ngase ngithi kuye ngicela ungitholele ukuthi ubani umuntu owenza ukwanothula lapha endlini yami ngalola suku ngoba wena vele mhlambe umuntu obuya bekhona endaweni awungiseshele kuzokube namuhla naye akazange ngibuyele naleyo mpendulo. Okay. Njengamanje mnewethu usizo oludingayo njengobuze la kuthina kaThweleni lo prof. Usizo kakhulu engidingayo uma ngabe ikhona indlela yokuthi mhlambe kube khona mhlambe udokotela ongakwazi ukungisiza mhlambe kulesimo mangabe kuyenzeka ngingakuthokozela lokho. Okunye mhlambe mangase kube khona mhlambe noma umuntu othile kwezomthetho ngoba angifisi mina ukuzibona kusasa ngithatha umthetho ngezandla ngoba nginengane edinga mina ekufana ngigcine ngiyikhulisile. Uma ngabe kuwukuthi mina ngithatha umthetho ngezami izandla ekugcineni lokho ngigcina ngibe umuntu ozogcina ehlukane nezingane zami zingakhulanga nami. Bengifisa ukuthi kube khona mhlambe noma umuntu othile womthetho ozokwazi mhlambe ungitshela esimeni secala elikanje enobufakazi obusuke bungekho kanje kodwa ekhona umuntu oyedwa wakwazi ukungitshela into. Ngingakwazi ukuthi icala ngikwazi ukuhamba ngolivula bakwazi ukuthi bajeze ngoba isifiso sami uma ngabe kuwukuthi ijustice igcina ingabanga khona kulento eyenzeke kumina mhlambe angeke ngize ngasho ukuthi ngiyasonga noma ngiyaqalekisa kodwa mhlambe ngaba khona into yokuthi ngagcina nami ngibe umuntu ongagcina mhlambe enze into engamele ngigcine ngiyenzile ngoba abantu engibazwela kakhulu abangalimala ngibo ukuthi ngalimala izingane zami ngoba ngezaphinde sichithe isikhathi sami nazo. Uma uhlangana nabo babona inhliziyo ethi igayibuzi igayibuzi impela ngoba bona babona mina ngiyisilima igayibuzi ukube impela mhlambe ngihlangane nabo ebusuku angazi mhlambe ukuthi ngenzani ungathi mengithi qala ngemuva akekho khona ngithi qala ngemuva akekho khona mhlambe khona enkulu engingayenza ngoba indlela engizizwa ngayo nesimo engiphila ngaphansi kwaso kungenxa yabo. And futhi into engicasula tututu umuntu obekufanele athembeke kumina okuyena oyefike kumina endlini yami kwawuyo wangiphoqa ngento ukuthi angiyenze akakwazanga ukuthembeka kumina. Akubanga khona condom endlini? Njengomuntu wesilisa kancane ukuthi ikhondom ingabi khona. Into engayinothisa ngangivuka benginesikhwama enginaso esi-Sadbag esihlala ama-condom. Okay. Mabe ngavuka nje siphezulu kombhede kodwa ngathi mengiwa-check ama-condom hayi no ayikho i-condom evuliwe. Kodwa nje ngavuka nje sistriphiwe ngoba ngangikade ngiyibekele kusona nje ama-condom mhlambe namaphepha athile mhlawumbe aneliphi ebalekile nezinto ezama-document ethile. Okusho ukuthi wekushaya skuni? Ufakazi ngeke ngibe nabo ngoba nami njengoba ngisho ukuthi ngifana nomuntu oblank ongazi. Umuntu owazi iqiniso nokuthi kwenzakalani uye lo wakithi okwazi ukukhuluma kwabanye abantu kodwa kumina engakwazi ukutshela mina ngumfowabo mangimbuza ukuthi awukwenzakaleni mfowethu lapha. Le skuni ngisho nalo ngoba
uma uthi uvuke wavuka ngathi umanzi aseyinqena ngithi yebo. yini eyimanzi Indlela angazizwa ngiyimanzi ngakhona uyabona uma ngabe adu toilet uma uthi mhlambe adu toilet kade ukhathile ukhishwa isisu ngazizwa ngiyimanzi ngaleyo ndlela amateketeke lawo aphuma into emanzi ngaleso simo leso lingekho igazi alikazi ngize libe khona futhi angazi ukuthi noma ngangichatha ngithi mhlawumbe kuzophuma igazi hayi igazi ngangaliboni ilokho okwangithusa ngoba ngathi noma ngibuka embhedeni ngichecka namathawula no igazi alikho ngangazi ukuthi kahle kahle lento mengizothi yenzekile yenzekale kanjani lapho ke lapho engibuya ngidideke khona ngiyakuzwa mne wethu okay thina ke from now on going forward nawe ikuphi ufisa ukubona kwenzakala wena engikufisayo ngifisa ukuthi makukhona mhlambe udokotela othile noma abangakwazi ukungisiza abangithola udokotela othile akwazi ukungisiza mhlambe akwazi ukuxhumana nawe baba aveze kuwena mhlambe nawe ugcina ukwazi ukubuya umuntu uxhumane nawe okunye mangabe ukuthi ukhona mhlambe umuntu omthetho othile ongakwazi ukungisiza kuleli qala naye avele forward ngoba icala esuke likanje lisuke lifana necala ufakazi omncane kodwa abakhona labo bantu basaphila la bengibasho ukuthi omunye wangitshela ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi ngakwazi ukuthi ngasizakala kanjani kuleli qala lokho nje kuphela ku2 no ngiyabonga bafo ngoba nakuphela nobuso bakho sifihlile ngeke sithi shiye number ucingo because boso kabantu yebo njengoba nawe usushilo ukuthi boza kuthini tweleni sikwazi ukubaxhumanisa nawe no mne wethu mfethu sizwana nawe kakhulu ngokukhehlela akubona bonke abantu abangakwazi ukumelana nesimo solokho ukuthi nje kube khona into ezophefumula phe kwakho yabo letha lonike ubona wena kwakuwest part because wawublank angithi yabo singazi mhlawumbe ukuthi bashintshana bebangaki ngawe nokuthi mhlawumbe noma mayeyedwa ke wathatha imizuthu emingaki mhlawumbe yabo kungenza ngibe nensolo ukuthi lo ofihlayo mhlambe naye wayenza lento uyasikhipha mekhuluma kwabanye ngoba into engicasula ukuthi uyakwazi ukukhuluma kwabanye ngoba lento ingi-affecta kakhulu ngoba nasekusebenzeni nakusasebenzeni angikwazi ukuthi ngingabaphathi kwabantu ngisesimeni esinje at the same time ngiyadinga ukuthi ekugcineni nami ngibe umuntu okwazi ukusupporta iy'ngane zami nami ngikwazi ukusupporta impilo yami ngibe nenqubekela phambili kuyaqoshameka hayi kuyaqoshameka yonke into ngiyayenza nje kahle kodwa inesikhathi lento ukuthi ihlale yenzeke kodwa hayi ukuthi ayisenzeki total ngingahlala nje mhlawumbe kuphela usuku lonke la namuhla ngingenzekanga kodwa mhlawumbe kusasa izokwenzeka okay mne wethu no bafo ngiyabonga mfethu angazi uma khona lokugcina ufuna ukulibeka before ngivala hayi cha engifisa ukubeka nje okubalekile bengifisa ukuthi uma ngabe kuukuthi khona abanye abafowethu ngaphandle abakulesimo esifana nesami noma abanezitsolo ezithile ezifana nezami kodwa ufakazi bengenawo ngiyafisa ukuthi nabo bayisukumele lento le basukumele impilo yabo because benga-end up abona behleli mhlambe bengayanga kodokotela bagcine bathole kwisimo esifana nesami mhlambe sebengasakwazi ukuphila nokuphilisa nokuthi bakwazi ukuya phambili nempilo ungabonga mfethu uMfokalanga because phela uyena thina ozowasirefer kwensizami ukulekelela ungabe usumshiya ngaphandle ngiyabonga kakhulu uMfokalanga ukuthi akwazi ukungisiza akwazi ukungixhumanisa nethuleleni ngiphinde ngibonge nomzo ngingamshiyi naye ngaphandle ngoba naye uyena oyikwazi ukungixhumanisa naye uMfokalanga ngithi ngiyabonga kakhulu izandla adlule ekhaya no siyabonga mne wethu South Africa naloku udaba ke lisenilizwileke bafethu abantu besilisa yini enibona mhlawumbe umfowethu angakwazi ukuthi ayenze nawe ke lapha ekhaya mangathi ubheke nesimo esikanje ungaba nawe namandla ukuthi uphumele ngaphandle ukuthi hey angisazizwa la ngathi ngithintekela ngemuva enqeni ngisizeni mhlawumbe uyosaba uma bekhona mhlawumbe futhi kabanye ababe nenkinga njengalena bangeza mhlawumbe sikhulume nabo noma ke mhlawumbe bengeze ngisho ukuthina ke mhlawumbe kodwa baphume bayolifuna usizo yabo sicela ke futhi nabantu ukuthi mawufika umuntu wesilisa ezobika indaba kanje ungabe sathi manje uyayithatha ke manje sutshela abanye sohlekisa ngayo yabo ngoba nawe usuke ngazibizelanga letha lonike laba bakuthanda uvela ukuthi ke baphile lempilo because bakhona aba-enjoy abayiphilayo lempilo angithi yabo
okwabo lokho futhi nohulumeni ukuvumele lokho ngithi yabo kwi-constitution ikhona ku-right ukuthi-ke abayiphile leyo mpilo kodwa-ke nothi ukuthi bese kunokubezwa abantu kanje yabo engazange ayicelele yabona nami nje yabona umuntu wesilisa nomuntu wesifama ungababeka la ngisho ukuthi usesitolo uqhama ngemuva umuntu yamdlalisa uma ngabe uthi nje ngemuva eqineni bobona ubona ugxuma kakhulu ngoba impela ijongo ligxuma ngale ndlela ukuthi alijwayele ukuthi ishoba lizokhona ukuthindela ngemuva yabo hayi indawo ebucayi ujomba nje impela nje angithi yabo makukhona ukwazi nje umdlalisa umuntu nje ngemuva yabo ungabona ukuthi ugxuma kanjani into engajwayelekile le but ke ikhona ke iyenzeka kodwa ke abanganukubeza phela abantu besilisa nganenza kwethu yabo abanganukubeza abantu besilisa ke siyabonga kumfowethu nangu ufikele ezosibona walibeka udaba lwakhe ke sizama ukuthi kumlekelela because le mpilo kufuneke iphume lento esithombeni sakho mfethu yabo impilo yakhe iqhubeke ingagcina into idregele emuva ikubambele emuva ngithi yabo because khona kubuhlungu ya kunjalo kubuhlungu because awunama answers njengamanje yabo nemibuzo kuphela uyibuza wona uphinde futhi uyiphendule wena yabo namngani wakho lo kuyena mhlawumbe wakudonsela ophathe wakudonsela kumngani wakhe lo mhlawumbe kuyena ke mhlawumbe owadla izinqa noma bazidla bobabili but ke phela lokho abakwenza kubuhlungu mabe nabo ubulungiswa abeze bazokhuluma nomfowethu njengoba nje umfowethu esho ukuthi uma engadlanga nabo bomnyameni impela kungenzeka okunye yabo lokho esingakuthandi ukubona because ukuthi uyavuka kuthiwa kunomuntu othindileziye lapha ningazi umuntu ubulawa ubani kanti izenzo zakho umuntu asuke ezenzile thina mase sibuka umuntu eseyele phansi sibe nokudabuka kanti uyena bahambisa abantu ubuhlungu umfowethu ke siyacela ke into njengaleyo mfowethu ke ingakufikeli noma kunzima kubuhlungu sizozama futhi nathi ukuqinisekelele ngabantu abangakwazi ukuthi ngokwengqondo bakululeke mnewethu ngithi yabo siceleke nabo odokotela abangakwazi mhlawumbe ukuthi esimene sikanje ubafu yini singamsiza mhlawumbe la ngemuva ukuze impilo yakhe iqhubeke phambili ilokho ne South Africa siyabonga sanithanda nisale kahle emakhaya mnewethu yebo indlela nto mfethu siyabonga mfethu usukele emakhaya uzosibona mfethu yebo siyabonga nisale kahle emakhaya